Angizibhala amabhala nezongibhala nami. Uzongibhala nami. Uzongibhala nami. Angizibhala amabhala nezongibhala nami. Uzongibhala nami. Uzongibhala nami. Angizibhala amabhala nezongibhala nami. Uzongibhala nami. Uzongibhala nami. Angizibhala bhala nezongibhala nami. Uzongibhala nami. Uzongibhala nami. Ngiyabonga baba wami ngokungilanda ehlane. Zungibhale encwadini engcwele. Baba wami ngikhokhele. Ngizalwe kabusha. Ngomoya Lucas boy. Sure, Ntwana. Yazi manje engafundini. Bathini? Elaxesha bengigodukile manje ndamoshekela laptop yami. Ya. Umsebenzi ngivuke manje lepha ICS probably bangakwazi ukuyilungisa. Ntwana ayicabanga mfethu. Yabo mfethu, labantu basibhayizela laba mfethu. Yabo mina mfethu singakavali. Haya lapha Ntwana ngathi abalungisele bathi akwazi indaba zamawari. Ngiyantoni ngoleka. Yabona ke lento engixakana mfethu. Esijwayela abantu. Bathi nake. Yawo mfethu. Ayibo kuyisitha sakhe uMr Matatarian. Ayiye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 y
asibone mama siboy thina ke. Igqirha lencwadi. Hey lo mjita lo la phetha abeyichaza. Kantoni? Idatha mfethu lo mjita. Ngale lo. Kanti indaba lo mjita lo. Mthini mama. Mfethu lo mjita mfethu iyaphela le semester akavaleli. Yonke intombazana zona ngayifaka friend zone mfethu. Akathanda ukushela. Lona ntwana. For sure muziyayazi into ezile yapha muzela. Akasana amantombazana. Mfethu nathi siyayazi desizelo uyabhayisa lona ntwana. Uyabhayisa lona. Mfethu yasigcina ntoni? Isithini? Yazi bengicela sike sibethe iphathi nje sike siphathe omamike abafew mfundini ucinga ntoni manje? Maye ngisakhuluma ngongane mfethu. Khona lo ngane uhlele hamba nekhili yakho mfethu. Bathi umba. Mbali mfethu. Ufuna ntoni umbali? Ubani yamfundini? Ngiyababa lo umuntu mfana. Efuna xa uzobafoda wena umbali wena unjwana. Relax. Konje wena u-afford uniyola. Showcase nami umbali ngizomu-afford. Yena ntwana themba ngibone le yakho. Plus relax yabona mina. Inja igame mfana plus no connection. Cwala ngami nje. Ngiyanda mina. Hayi zobe ndikubona. Ngiboniwe yakho. Mfethu. Yazi ngisathi tshwe la ku drum mfethu ukuthi beyiwash ibhudo lami lapha yabo. Hayi khuleka mfethu kuya manje nje ntwana sho. Lo mjita. Ulukazi umfuna ntoni umbali? Amathekene engaka mana bereza. Umbali bonke abantu. Ngizabe ndiyibone le weyayo le chef. Hayi. Umbali pho. Imani lemntana pho. Pho mantolo manje umjita lo uzabona ukuthi naye. Bengithi uyamthanda ngaye Bengithi uyamthanda Bengithi uyamthanda Bengithi kanti wena uhlala ngaye Hoy. Son. Mon, Khambali. right wena njani? Angigrade mfethu. Kufuze ugcole endlini yami bra mukahle. Hayi ke mina ndingisikelele room zakho. Okay. Hayi musibo bra. Andavuya ukwazi. Showcase mfethu. Shut. Izandla zi-soft. Hayi. Sharp. Ja. Osengimtholile wamudala okudala ngangigula ngaye usengiqomile wamudala ojabulisa imizwa yami ngisho ubaba sekudala ngibuza ethi kodwa uphuma qondana osengimtholile wamudala
ojabulisa imizwa yami awusengimsolile wamudala ekudala Don't get up what's all I want this time around. It's a business. When a business one time and what it is, I mean, I did have some walk when I come here, Jamuna, when is kind so much was sesandleni sakho uthi uthandaba umo lwakho ha nanunamba 1 jita wakho kodwa yena unamba nqolo sesesandleni sakho mbolo mntana omuntu sana lam kunjani nendaba ezimnandi zosithanda kanjani baby senkhathele phika nabangani benjani amaholiday akho ubuyazi bekwamavosho phezu kwamanye plus I met this guy mfethu ngicela umbuke hamba ngeMercedes mtho I can no more Ubers for us. Exactly skema namchomi nje mina ngizokufaka ezintweni Boniola Yeah, there was this guy ona angazi noma urumza kaluvuyo yini usho uLucas. Hayi man, ngiyambona uLucas khona lo munye mfethu. He's quiet and cute nje mfethu. Angazi igama lo mfana uthi uba. Usipha. Yeah. Ngiyafuna lo mfana cabanga nje mfethu naleya baby face yakhe. Oh my god. Awukathandi bekushow basebeze baqamba nanengoma ngawo. Wait, I say because we're going to be playing that song when you rock his bed mina ngizomshow usipha. Oh, so yena lo bekuhlonyesa nala semester kodwa lokhu ngifihlela. Oh, come on, please. Akhombela ngidayisa last semester sithatha nje lokho and guess who just texted me? Who? The guy with Mercedes uthi unagethi Usalana hamba. Oh my god ayapamba makwenye hotel solala sihlene hotel ayapamba makwenye Asibone ngicasa ngivule inkinga za. Bone la ngene la so hayi ngene la ngene la khalakazi. Yini boy. Sibambe so no special
yabona mfethu Rez boss grade la ntwana yena uvusa uleka nje boss grade ihlala on cap boy ihlala ngobunini cap ihlala phe town yabona ingane yile ingane Ay when my man bambele Ikuseni mashela sala sitolo boy abafetha ningilinde phela sale sengihamba nani kufuna ukuhamba imani wo Sele toy emipakweni yesihlathini toy Sele toy bafuna izinto emphakathini toy Sele toy empumalanga entshonalanga toy Sele toy Hey say uncle sini qala thenga ongishayingisingo nje lapha mjaka alright wena kala bese unginikeza ama big connects abovu awuna Hey, lo sompana khona blue. unginika wona uncle Alright, thank you. uthini mashende khala ngani awu uncle Hey, boys. ya ngibhali phone show yodwa la Ukwesingaka. Ukwesingaka. lapha ngizokutalela phone show Awuzwe. now you are just ngikuphela nika na nje ama chips machita la lesingo tena mga sport isingo Sebana mimi ole suthi umuntu si fresh ngiyizoleni Esanje nje waya isitolo sakhe. Hayi kancane mfana. Ngiyaphushela namfethu la. Hayi kancane. Uthi la Nayinto yakho. Awungesaba mfethu. Uthonele uPaul nawe yazi Manje usho-ke Chomza, unjani nje le room zakho omusha? Oh, cabanga, ngihlangane ne-room zakho omdala. Ake libehamba nobaba. Nale ntombi yakhe embi. Oh, i-trauma in. Nalantembi. Cabanga. You chomi. Yo. Angicaphukisi. Na ke into ebingicaphukisa ngala guy ke ngo. But besides the fact ubani ben discriminate chomi. You know? Bese kuba ke lo guy omtsha. Unjani ke nje? Unala attitude chomi. La attitude. Mara kena ubetter nala dote benidlala naye. Ubetter. Ngokuhlala nje nawe usuku olodwa usuthi ubetter. Asazi. Uchomi. Chom, siyazizwa. Sibona ayibo Sikelela ufuna ndoni apha yima ungangixeleli ba wena nentuka nosibonelo njani chocolate box njani chocolate box Come kancinci. Luvuyi. No. Mina ngihlala lapha ngo. By the way, molo nakuwe Luvuyi. Sikelela, bando. Ovela azotheleka nje la, akabingeleli. 2 akaqoqodi eminyango. Okwesithathu kuyasirasela nokusirasela. yima sisungasongixela kabi ungalingi undiphaphele nokuxelela ungibani enzongixele bobhanqa nje yes Stop it, guys. Stop it. Wait, guys. Nothetha ke. Luvuyi. Le ngichomi yami uzindle. Lo ihalf brother yami. Uluvuyi. Ngicebile ka. Ngicebile. for sure zezichomi zakho ezikufundisa obhanqa benzayo man Cha, bhanqa lento yakho ubhanqa abantu. bobutabani man Cha, Luvuyi nje uthetha ikaka xonwaba. Uthetha ikaka ke ngoku. Ufike uzosibonela, simazelathi usibonela. asikasungixela man ungalingi undiphaphele wena koqala uhlala apha Wena oqhela mina buti. yima asike sikelela uphi usibonelo kona Luvuyi uyambona bana kekho. uphi usibonelo man ndiyakubuza intoni sandiphendula ubhanqa man Akekho naye ngibona bana kekho. asika sungiphaphela wena ungalingi ungixele kakho Hamba. akusek man Bengithi uyamsanda ngaye Bengithi uyamsanda Bengithi hayi baba ngesizo ngapho simanga hayi ngadlali ngani abashaka hayi bafethu asisini bafethu kalakathi hayi
Ask abafethu. Ni grand bafethu. Ask man, bafethu man. No Lucas. Kalakathi bafethu ngifuna uthetha nani man. Bafethu man ngifuna uthetha nani Lucas basibonele kalakathi. Still. Moja bafethu. Emkhathele ntwana Still. Ask boy. Exebolova. Amanzifambele kumini yakho. Exebolova isebona. Angisamaki. So. Aska isibonele vondi into yokhoba phando uthusa manje ufika khona usikelela. Usakanda scale isho ubungazi. Yebo lo. Indaba zosomizi. Anikhohle ila. Indaba kaSomizi. Sishayane ibhadu ngempela bafethu. Nebona licebe lulithetha afini nebona nyani yafuneka la. Nofa uyadwadla bafethu kusasa. Azike boyazi si on mosi. Usakhumbula ukuthi bafethu mina ngenze njani last time ngithe shayipad. Kafe nganiphathele ngani nahlala nama laptop nama PlayStation. Kodwa Yeke lo wephu sesithile apho. Indaba zama game first lokushaya ngwa laptop sayivala mawusiphathe ngane bala. Hayi bafethu. Ngeke indaba Hayi ngiyebeka abafazi uhlala nabafazi. Shodwana asike sibonele umantheni ngasatsho manje bafuna umhlanje usikelela. Bana usumaza awuzumbiza ngegama umazelana. Asike manje ngimthithini ngoba asike funa i half brother yami liyakhanda ku proud manje lo way uyaqonda. Ke ngoxa uzombiza ngayo lo way imbiza ngayo. Kodwa ndoda uthi sibandarela manje sibandarela nje. Uyabona ke yonke lithetha mfethu andiyithande bo. Awu kahle ntwana awasongayi look ebheka. Yeka. Except Hayi sale man. Bengithi uyamthanda ngaye. Bengithi uyamthanda. Bengithi uyamthanda. Kanti wena uhlala ngaye. Bengithi uyamthanda. Bengithi uyamthanda. Kanti uhlala ngaye. Bengithi uyamthanda. Kanti uhlala ngaye. Kanti wena uhlala ngaye. Uthanda bekezela soze ngilahla ithemba noma kungibhedela ngizobambelela noma ipresent thing that means nothing to us. I mean people never see future with us, never believe in us, they never work for trust. Remember this